tranquilizing after a blast homecoming. Be big. Wena. But you know, Ligeti? Braghetti secretary. Uyaphika ngempela? Yiphi imali? Ebe u250 wami uyawuphika? 250. Wanini? Hey, angasikweleti mina. Abantu abacula ingoma ngibole. Cha angiyiboleki le ngicele yami imali. Yiphi ke? U250 lo wathi angifakele wona lapha. Mina? Ne. Ikuphi unobufakazi? Nginofakazi Video? ivideo. Ngiyavela mina evidweni. Ene phela ungani wawungishutha nje ufuna imali kimi. Oh mina ngiveli. Awuvela uzovela So kanjani? angikho mina. Kodwa izwi lakho liyasho ukuthi ke angifaka imali. Kushuthi mina ngekho evidweni. And mina ngathi ngizofaka u1 bani? Ngathi ngizofaka u130. So wait. Ngathi ngizofaka u130. Wathi yena ayibo mamncane u250 bo. Mike yabona le video mhlawumbe unginikeza isihamba zemali noma. Cha wawuthi angiyifake ngefoni nje. Angeke ngisifakazi. Hayi. Ngipitha ngobe ndinya mangayidlanga. Hayibo. Wena ngayibona ngene baba ngiyibona. Hayi yazini lalela usikhulu ngicela ungivumele ngisho lento le. Lalela Brin lalela. Ngiyakupha leyo mali. Yaza. Angasikweleti mina. Lalela ngiyakupha. Sasa inda, khona sasa inda. Sengikuphile. Iyeke leyo. Akungasivumelwano. So unprofessional. Wow. So unprofessional. Lalela ngiyakupha leyo mali. Futhi ngiright ngaphakathi enhlizweni. Uphume ufakazi. Yo.